Eshayela itekisi njengami, njengoba ngishayela itekisi. Ngibe inkabi futhi etekisini, ngishayela inkabi ebomvu. Hey, mhlambe wakwayibona ngelinye ilanga, yayigezile nje, inhle futhi, ishayelwa inkabi eqondile nje futhi, egezile nje futhi nayo. Kwahamba kwahamba ke, ngisashayela ngiyinkabi leyo yobunkabi kanjalo, ngiyazibuka nje ezinye zezinto zenzeka. Kwase kuba nesimo ekhaya esingabanga sihle ekhaya, esingijikisa inhliziyo. Ngase ngiye ebunkabini lokhu okugcine kulumele kubantu. Lobu bunkabi bonke ngibuhambe bonke, kodwa kulokho kulumela kubantu ngifikiswe isimo sasekhaya esenzeke ekhaya kithi. Isimo ke masikhipha kulobu mnkabi Lokho esikuthanda buhle. sonke Yes, lobu masidla insizwa. Ngangena kulobu mnkabi okungathandeki, okulumela, ngingaqondile ukungena kukhona, kodwa ngingena.